Umkhonto wesizwe usukubona kubalekile ukuthi utshele umphakathi lento ukuze kungathi uma kufika usuku lokuvota abantu bamangale. Kunetulo ke elikhona la elihlelwe amasela. Bahambe bathatha ama-ID abantu base baba register out of i-province bengabatshelile. So into ezokwenzeka uzothi uyafika ngosuku lokuvota uthola ukuthi ukhona kwi-voters roll kodwa ikhomba kwenye i-province okumbe ikhomba kwenye indawo ekude kakhulu kunawe ongeke even ukwazi ukuthi ufike kuyona. So ke siqwashisa umphakathi siwumkhonto wesizwe ukuthi awuqinisekise ukuthi njengoba kuvalwa ngomhla ka3 ushaya umhla ka3 bazibhekile ukuthi bayavela yini kuma lokukhuzana kuma voters roll nama address abhaliwe ama address okuyiwona yini lapha ke endaweni yaseWembezi nase Escort nje jikelele sesithatha initiative and siqhuquzela even ama comrade from ama clusters angaphansi kwe-Escort, not only Escort because ukuvota komkhonto wesizwe akulele kuphela Escort kodwa sithi lento ake siqwashise kuma comrade kulo 2 days osele 3 days because umhla wa1 kusasa 2 3 then kuyavalwa. Sicela ukuthi ama comrade aqinisekise ukuthi bonke abantu abangaphansi kwama VTs abo bangena kwi-portal yakwa IEC bayababheka ukuthi as much as kade bevota basavela kuma VTs abo yini because lo mkhuba mubi and amasela awenze ngenhloso ukubuka ukuthi indlela abangadestabilize ngayo ama numbers umkhonto wesizwe ukuthi bathatha abantu asebabonile ukuthi bafuna ukuvotela umkhonto wesizwe babashintsha ama address babakhombe ko Limpopo babakhombe ko Gauteng. Uma sekufika usuku lokuvota ngeke ngosuku lokuvota udrive eLimpopo uthi uyovota uyovotana nje udikibale. So ke lo mkhuba ke sizama ukuthi sugweme kuseyimanje. Please mphakathi iyani kuma comrade enwaziyo nisithinde nathi sinixhumanise nawo nizokwazi ukuthi nibheke kwi-portal yaka IEC ukuthi ni register ngaphansi kwayiphi indawo. Thank you.